Hawu sanibona baba njani? Yebo sabona ndoda indaba ngakuseza. Ngisacela ungiphi lift manje ngiyalanga naphezulu. Hey ngabe ngenhla kuphi ulungile eniyahlupha kodwa nani ngolift. Ulungile ngene. Kwenze njani manje lapha? Ngoba ukugibeza abantu abanamabhadi emotweni. Kwenze njani lana manje? Baba. Yebo ndoda. Yazi la ngiyakhona into ephuthumayo kanti vele sengiyafika nje ila eduze. So bengicabanga ukuvele ngihambe. Oh, wow. Wahle wena. Hayi kulungile mfana wami. Kulungile mfana wami hamba. Hayi akho inkinga mfana wami hamba ba. Okay. Good luck baba. Hayi ngiyabonga mfana wami uhambe kahle ndoda. Madodakazi. Hawu. Demede man. Hey, buka nje. Cishe umntwazi wayisimoto komakhenika. Hey ukuhamba upaka noma ikuphi. Hey madoda. Oh baba ke secaphela uphinde ungithathe futhi ungizama ungibeke la nje la phezulu. Hawu. Kanothe nje wena mfana wami usuyafika nje la uyakhona kulapha phezulu. Kodwa phela kuyashisa. Hamba mfana wami. Kula eduze. Bengicelela nje. Mfana wami. Hamba boy. Uyangazi manjani we izinto ezenza kimi klamalaka ngithi uyangazi manjani we